Haleluya, ngibaba uMsibi ke abangangazi. Ngathola ke umusa nami. Isandla sakhe saba phezulu kwami. Okwayizolo kwandlula. Amen. Ngaba isidalwa esisha. Oh, Nkosi. Haleluya. Oh. Ngase ngiba ukulunga kaNkuluNkulu. Ngathandwa nami amaZulu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngizokhuthaza ke namhla. Angizange ngishumayela kodwa ngizokhuthaza. Ngizoba mfishane nje. Haleluya. Cela sivuye lapha ngikaMarko uchapter number 4. Siqale ku 35. Siphele lapha ku 40. Verse 35. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Verse 36. Base bemukisa isixuku bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini. Kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya, amaza aphonseka phakathi emkhunjini, umkhumbi waze waqala ukugcwala. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni. Bamvusa bathi kuye, Mfundisi, awunaki nakuba sibhubha na? Wayesevuka wakhuza umoya, wathi kulo ulwandle, Thula uthi du. Kwanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. Wathi kubo, Yini ukuba nesabe kangaka na? Yini ukuba ningabi nakukholwa na? Baba, leli zwi lakho linamandla, liyaphila. Ah, Nkulunkulu onomusa. Yes. Likhaliphe ukudlula inhlangothi, inkembe ekhaliphe inhlangothi zombili. Yebo. Ngalo moya oyingcwele siyaphila, ngalo siyanqoba. uNkulunkulu onamandla onke. Sesikhona ke kulizwa uNkulunkulu onomusa. Siza iloyo naloyo uNkulunkulu onamandla okhona ngaphakathi. Kuba lithole indawo, lithole umhlabathi ovundileyo uNkulunkulu onamandla. Ukukhuluma kwakho uNkulunkulu onomusa kungafani nokukhuluma kwami. Ngiyavuma ukwehla ukuze kuphakame wena uNkulunkulu onamandla. Fihla ke mina kuvele wena nangalesikhathi egameni kaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. Bazalwane ngizokhuthaza. Haleluya. Amen. Ela engikulandile is a storm. Ichazeka ngendlela eziningi, yambuleka ngendlela eziningi lencwadi, but okwamanje ngoba ngiyakhuthaza, ngithanda ukukhuthaza ngestorm ukuthi na umntwana kaNkuluNkulu uyangena esivunguvungwini. Yes. Indaba ukuthi masungeni lesivunguvungwini wenzani? Akuthiwanga angeke ungene esivunguvungwini. Yes. Akuthiwanga angeke wena wehlelwe yilutho usaphila usala emhlabeni. Yebo. Kodwa into ebalekile ukuthi maso ukhona kwisivunguvungu wenzani, uthini? Ukhulekela ukuphuma ukuthi asindlule lesi sitsha. Haleluya. Amen. Amadoda amathathu angene esithandweni somlilo. Azange akhulekela ukuthi makakhishwe. Kodwa bathi lo lesimkhonzayo. Esimkhonzayo. Yes. Ungena nathi. My God. Azange akhuleke ukuthi umlilo mawucishwe makwehla imvula Oh, enkulu yes. ukuthi umlilo mawucishe. Kodwa bathi lo esimkhonzayo ungena nathi. Mighty Jesus. Oh yes. uJesu uthi kubafundi bakhe asweleni ngaphesheya. Ubazi ukuthi kuzokwenzakalani. Hallelujah. Izimo esingena kuzo bazalwane uyazi umdala wezinsuku ukuthi singena kuzo. Yeah. Kodwa ukuze igolide libe lihle Yes. lishine kufanele lindlule khona emlilweni. Kunjalo. Kunjalo. Kufanele sibe khona sindlule khona ezimeni. Into singabantwana bakaNkuluNkulu kumele siyilwele kuthi esiphakathi esimeni masikhulekele umusa wakhe, sikhulekele amandla akhe ukuthi asiphe amandla abonakale phakathi kwesimo. Yes. Wakhuleka uHana. Yes. Oh yes. Eya ethempelini engasazi ukuthi nokumele athini. Azange ayeke kuye ethempelini. Haleluya. Wayeya afike ealtare noma kungasaphumi lutho ngoba zikhona izimo ezifika. Sikwenze ungakwazi nokuthi uzoqala ukhule kuthini phakathi kwaso. Kodwa ngoba sikhonza lo nkulunkulu obheka inhliziyo, obheka ingaphakathi kwakho, Oh, Nkosi. not the appearance, ngoba lokhu kuyandlula, igogogo leli liyandlula, nakusasa ningawulibeka, kodwa lokhu ngaphakathi, lo ngaphakathi. Haleluya. Amen. uHana wayebuye ngathi udakiwe, ngoba sometimes ma ukwi-storm kunama symptoms azobonakala physically ukuthi hey, lo unjani, baza kunombola ukuthi hayi, lona unjani njani, unjani njani, but abazi lokho okuvaleleke ngaphakathi kuwe kuthi kububulane. Noma uHana wayebukeka yena engathi udakiwe, kodwa wayebubula uNkulunkulu. Ngithanda ukusho namhla ukuthi whatever storm okuso, khulekela uNkulunkulu ukuthi akupha amandla okuba phakathi kwaso, ngoba phakathi kwestorm kunomvuzo ozophuma nawo. Oh, Nkosi. Kwabonakala indoda yesine emlilweni, ngempela wabonakala amandla kaNkulunkulu. uHana esethempelini wamthola umntwana emva kwesikhathi. Ngithanda kusho nabafundayo, ungayeki ukukhuleka, kubalulekile ukukhuleka, siphila ngomkhuleko. Umkhuleko makube into yakho ya daily. Mawulala uyakhuleka, mavuka uyakhuleka, mawuhamba uyakhuleka, wenzani wenzani uyakhuleka. Makube iphathi yempilo yakho ukukhuleka. Why ngisho kanjalo? Angazi noma mhlambe ngikhule ekhayeni elinjani. Uma uzodla kumele ukhuleke. Yeah. Uyabonga. Uma uvuka uyakhuleka, ubonga umusa kaNkulunkulu, ngoba bakhona abangavukanga. Kunjalo. Uma uqala ungena emotweni uyakhuleka, ngoba na udriver le moto akudrive wena, kunezinye umele usidrive la endleleni. Bonga umusa wakhe. Ubonga nje ukuthi uyabona, bakhona abangaboni. Haleluya. Uma ufunda ke mntanami, khuleka ufunde isimo kuso kulesikhathi. Asizange kuhlala kunaphakade, sizondlula, uzobhala kundlule. Izimo esingena kuzo bazalwane azizalanga ukuthi sizosinqoba. uNkulunkulu wethu uyasithatha sibeke esikalini, ngoba ukwethembile ukuthi ngalesimo lesi amandla akhe anawo, uzokhona ukusinqoba. Hallelujah. Wafika nakuNoah, wathi makakhe umkhumbi. Babemhleka bedakwa left and right. Niyasikhumbula leso story bazalwane. Kodwa into engifuna ukuthi uyibambe la iyi-1, yafika imvula, wafika uzamcolo. Uzamcolo, that was a storm esikhulu. Isona leso storm esaphakamisa umkhumbi, waphakama umkhumbi. Konke kwakhethwe uNkulunkulu kwasinda, ngoba wakuphakathi emkhumbini. It doesn't matter ukuthi what you are going through now, it doesn't matter ukuthi isimo sakho obhekane naso sinjani, methembe yena, uthembe umusa wakhe, ukhulekele umusa wakhe each and every day ukuthi uhlale kuwe. Ngoba mawuhlale kuwe uzophumelela. Konke kwakho kuzokhanya, ngoba yena ungokukhanya. Inkosi yomusa inibusise.